Angazi ukuthi isikhiphani phuma namhlanje kumele sizame isebenze sho. Kanjani? Asendleleni sho. Azo sothole kwani yana nje usifane nje. Asendleleni ku-MT. Ejula uzabona nje. But kumele senze plan. Ah, nami ngilinde lokho jo. Why u-MT? Ah, nayikwazi. Ah, fine. Take wena manje. Take manje. Ah, bafethu, ah, bafethu nyanifriza. Ah, bafethu nyanifriza, bafethu nyanifriza. Ah, mara kuna flop. Sivayisa malini tshomi? No 520 so. Angivaya amachankura. Wena amachankura. Azivayise uzulu. Eh, mama amata. Eh. Ngihamba. Ah, right man. Kodwa ngivelelwa inkinga lapho, bheka bheka labafana bathathe konke. Bathathe konke labafana. Bahambile bayele, angibazi bathi bayenzani. Kwenzakalani bafo kanti kwenzakalani endaweni ya kampani endaweni yangakini ka. Angisange pesa. Thatha imali yakhe yonke. Yonke bafo. Eish. Amara. Yabakeni khona umkenayo. Angibabonile bafo, ngibabonile kahle yamtophe semini phela. Ngeke bazongibamba inkunzi emini kahle. Uright mara bafo. Ah, sharp sharp. Hayi bafo, hayi hayi Khona ngicabanga. mina ngicela ukufika nje ngithatha ngifuna urelaxe nyana. Bafo sipholisa umcondo lapha, sipholisa umcondo. Ah, relax. Eish, ngithola ingozi. Ah bafo, mara benzani labafana? Phela se social distance, nathiphi isifonyo sakho ka. Angisiphethe isifonyo bafo nasi yabo. Mara ngisigqoki. Yeah. Angisigqoki. Abafana bangikwadisiwe, nangigqoka isifonyo ngikwade kangaka. Ah, sifuna sifuneke. Eish. Hayi, aqeda ukubopha bafana. Asipholisa inhloko le. Eish. Ngophe simara ngiceda la simara siyabavutha labafana. Ah, Sinomshini wami lapha endlini. Siyabavutha. Owazi umfana manje. Awuqala. Abangazi bafo, bacabanga ukuthi ngiyi-cheese boy nyana lala mos. Mara bangazi bafo, uthi uphi lo mshini bafo? Ye bafo, Sale endlini ile kimi le ukhona. awusawuphethe lo mshini? Sawuphethe namba. Hayi imali ngiyayibona mara ifoni yami ngiyayifuna bafo. Ah, boziletha zonke imali yini le bacovile kanti. Ngisazi nokuthi bokuyimalini bafo. Mina ngifuna 1000 bafo. Uthi beyingafiki njani angisazi, bese ngifuna imali sengifuna 1000 bafo. Ah, sewala Angizuzwa ngayo. siqonde sibheme bheme wona. Hayi, Kopela ibhayisikili kamtshana lapha. Sibangene. ngifakele ukushisa azi labafana lapho. Bafo ukutshintsha kwangimoshisa bafo ukushintsha. Bengihlala ngiwuphethe umshini, ngabazikho lezi zinto lezi. WhatsApp wathengisa. Hayi mina ngathi ubukeka phansi ngithi ngiyaphumula. Eish bafo ithi ngipholisa ikhanda. Ngithi ngiyaphumula. Kamsinyana wena. Ya izigade ezagade unogade engadini ayigadini. Eh, Asayibongela ba. kunjani? Okay bafo sabalala. Hayi. All right then, we shop bese shay drive. Hayi bafo. Ngikhathazile le bhayisikili. Awu hamba ngemoto bafo. Ebusinganyasalela ke mina. Hayi. Mina ngithenge yami bafo imoto. Hayi bafo lokuzithetha sisaqede ke bafo bangishisisa labafana. Akamshaya thunyana. Sabalala. Hayi bafo. Eish le thuzi yakuseyashisa bafo. Ngipholile ngithi ngiyobona umntwana. Hayi Ah, shay drive sa. hayi asambe. Tholela mshini bafo. Yes. Singakuphi baba? Wenza khona. Baba phethe ziphi into zami, ziphi into zami. Ziphi into zami baba. Sangibona. Sangibona. Ngikhuluma no. Sangibona. Ziphi Ziphi Damani ngishaya ikhanda mina lo muntu. Angikhumbuli serious baba. Uhamba nebra yakho loyo mzimba iphi? Uhamba nebra yakho. Kunini bafo mina ngikhumbula kunini. Khamis, khamis, damani. Khamis, Isasona. Kalaphat. Ziphi lezi zinto wena? Ziphi izinto? Tshela umalala phansi ukuthi sizobuya. Sihlanganise before lishone la. Phoza phoza phoza. Before lishone. Phoza singakhuluma siyakhuluma bafo singakhuluma. Ntwana ngizoyiphikisa ikhanda. Bafo singakhuluma bafo. Ziphi into zami? Singakhuluma bafo singakhuluma. Tshela umalala ama Mtshele. iphathi sasifuna yeso. Mtshele yeso. Bafo singakhuluma. Siyabuye bayo mtshele. Bafo phoza. Sambe bafo, sambe bafo, sambe. Ukubamba wena ngiyakutshela. Joe kahle kahle yazi ngombani ne asiyetha kucover that boy le sambe naye asikhombe ukumalala kuhle kokuphila. Kazi ngitale kwenyamalala lapha sithole lapha. Nasibuyele izinto zonke ziphelele la sikhona. Wakhona corona nawe benza abantu usubaleka ukudubula ufaka ifoni awumi so ifoni. Yes. Bafo. Corona nabona nisambisaphi nisambisaphi. Njengoba yena athathe ikomo ngiphethe imali, ithi imali yakufuza fuza. Ngisho ukuthi ngitshele imali yami. Amuyefuna sawa. Hey, mfana. Wabonile. Street phela serious phela bakudisa blind. Bakhiphe nesibhamu, wabonile ke. Bakudisa Awushayi. No. Bathole amashitaki. Babone ngithe bafuna. Ngihlola la, ngithola vele bakhiphe nesibhamu. Basusele bafika kuyo buka njani bu. Amaronga. Bakulimazile. So balanda 1 by 1. Ushele funa ngaphakathi. Ngibezula nje, ngibezula. Ushiya isifuna shifa njani? Ndoda. Kaloku bona bana njani kusele abantu Ngithengile. Ndoda ngibuyohereza thaso. Weleza njani weleza njani washifuna phakathi washifa njani? Ngishifuna ungathatha ubuwa ngale. Ena le bayishaya ngithengisile. Ngithengisile yakho nami but Manje ngifuna ukushiya. Bafo, ufuna kube neshaya Sihlala sonke Josi ngeke Imali si. ufuna ngolibile mina manje, ngolibile kwenze njani? Awungawani. Uthengisa njani? Phela sihlala sonke yiso. Okay, iphi imali, iphi imali? Hayi imali mfowethu, eish ngizozama Buku lo ihloko njani ihloko ngilambesona ngifuna imali. Iphi Mara imali? nawuphayizile ngishiye ifoni ukuthi siyovuka ngayo. Kanti ma. losinaka nobala njani phela ufuna ngathi nemali lakini manje ngifuna imali ngilambile manje. Ah ngizothengisa itekisi. Thengisa lapha bhayisele teki ngifuna ukudla ngigawulekile Ah manje. ndoda ungawari mani nginawo ukuthi sihlala sonke Josi. Akusebona ubala njani kanti njalo. Ah ndoda ngiyobhekela mfowethu. Ufuna ukuphumela kwenza njani? Awuzobhazisa. Ngiyangena lapho futhele. Manje isikole sakho so. Ibhizi ngizoheleza ubhizi. Ah futhele. Shon ngiyabuya ngisaya etoilet. Ya ubuye masinya uyabo sashota. Bosa bosa bosa. Ungakori. Baba baba. Ay man, sewubaleta sangangithola ngigula. Pele. Pepe. Amantanga kangayile usuloyele. Sawuyele. Ukhuphukile. Uthe uyakhamba uyele. Pepe. Pepe. Stepe! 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 Eh Venus. Semasimbeni. Ne? Semasimbeni. Bobani? Qale nyanga zona ekhasi. Zakhona khona la ekhasi. Ya, khona enye ngathi cheese boy nyanga. Engathi shaya amakhava nyanga so. Ne? Hlangana naye ezenza. Hayi. Ah, okay. Corona. Okay. Kanti cheese boy. Sifaka. Akena ma cheese boy. Hayi, mina lezi. Ma cheese boy vele sikima bobani bantwana bosibaqala. Sure. Sikima umshini. That's it. Bakanele out. That's it. Ithe isona mangena la. Very sure. Hayi. Phethe umshini amashini. Intwana zona ziphethe into ehamba kahle. Ya. Hayi. Bathini? Back to Exactly. abaleka. Angiyithemba njalo. Awasona uyacabanga ukuthi siyele phezulu lethu. Bese siyahlanganisa nekhawashinyana ngapha mathuba ogcama isoyo. Wabona sangena sipani sipani sipani. One mistake. Yazi ukuthi ama awuxela walazi. One mistake. Yonke into esiyitholayo. Siyashaya bese siya West Yeah. Wafutana. Ihlangene. Corona. Hlangene. One mistake. Siyabamba. Masifika la. Sicela isipani bese sihlanganise nombolo. Maye uthi takwele benzani bona lo simbambile izolo sikhawathini. Takozo udila ngokungenkonzo wayo. Ngoba bamba inkunzi yawayo. Ah, sodila ngazo big lentala lezi. Azihluphi. Ngizwa. Phela mengizwa ngamahemheme ngizwa bathi lo mfana lo bathumba bani umala bani umalala epipe. Umalala. Ya umalala loyo. Ngizwa bathi phela lo mfana lona une connection yena phela. Ya zabantu nje bathukenana nabantu aba dangerous lo mfana. Lo muntu. Lentala ngasikutela. Ayi mina ngokubona kwami phela lokho akatholakali mawucabanga ukuphi manje. Cabanga ukuthi sabalekile nyakho siyabona ashuza wakhe simvelele. Apha le tapo esishayile. Asishayile. Ayona tapo le izulu i-right. Yona ipo tapo inyamalela so. Uyacabanga maybe uyenze plan nayo ukuthi kuyihlasela. Mara mina ngine-plan asithole isibhamu esinye. Isibhamu esinye. Nesiyi-one nisimali esiyi-one so. Sibheke mina at least nami xa ukutholile sami. Nami ngithole sami. Sibheke mina. Ngisabhayi angcono sibuye Brian ngoba sobhayiziswa yilabafana abancane. Yabona. Eish. Badele apha ndaba abafuni Abadele. into. Uhlaba ibullet uhlola indaba eziningi. Angishaya ikhanda mina. Yabona. Shaya Mara ikhanda. feri yazi ne asifuni inyanga iphele. Ngizokuhlanganisela nenye out nyana sengikenayo ngizona. Mara nami indawo ne out le iphila ngalo mathembisa ngaliza ngama end of ngada sometimes nakhona. Ndoda ngibona ngithola inamba. Savara. Yeah. Anthola sayibona smart nomsizini. Mara nami nginokheshinyana lapha endlini. Ithi silandele cash isomali. Yava sithole inamba la taboy. Sasa ngizoba ngochecka le Brian le ukuthi akana number. Kana inamba lakhe. Thola inamba lakhe sometimes sizohlangana ko office ukayi cash siphathele into. Mara umalala kumele sazi ngayo ukuthi ukuphi. Somfuna lo akahluphi. Somthola tama. Ah sure. Ahluphi. Somzulu bufere. Ayi masafu. Hayi Ya. Ngiyanizwa nithi nikhala ngani? Hayi, sihlanganisele 7. The rest of wona ukuphuma kanjani wona? Sure, hayi Jesus khona ngikuhlanganisela yonke into on top nto mina shona ukuthi nikhala ngani. Uzaka yakho kahle sikuhlanganisela wona yona Friday yeah. Friday. Check it out Thursday Friday. 16 shooter Brian. Oh, hayi ngini-checkele yona lapha madoda makunjani. Shinoyithentshako Brian. Ya, ngithethe esishisayo. Izo 96 round. Amthetha yikho. Nayibona-ke nayo Ya, madoda niphikile ngogrizi nakushele ngomagogomagcina. Ya, yabona manje sifuna ukuthi basijabusele ukuthi kuhlanganisane. Ya, nenze make sure ukuthi ekhipha nibonayo ngifuna ubhadale. Hayi nakho. Yizo manje. Eish, amajita eish akhala nje. Sure. Sikhale ngani bafethu? Spaninyana bafethu. Span. Yeah. Yo. Ngiyakubukela hayi bafethu ishaya Span. Ah, kuda kanjani? Abanye amanye singaqala yabona siqhubeke la khona. Sure. Awukhona mina ngiyayishaya imoto yabona. Uyashaya, uyashaya. Ya, ishaya vele. Sibone iswe. Zobalale lapho isikhombe. Sibone ikambani yabo. Sibone ikambini. Weshaya vele. Sofika hlangane bafethu nakena mara. Eh ayikho into ehlanganako bafethu kula malanga la kulilokishi kubi. Eish namacorona hlasele ndoda yo. Amashuthinde wena mfethu. Eh. Yabona ingozi. Eh mfethu ayikho into ehlanganako jo. Eish umsindo kuphela mfethu. Eish. Like nami ngiyafisa ukuzibona ngiyiphethe kanje mfethu yo. Manje namasimba. Yo. Hayi mina ngishaya isipani. Akuyafuneka khona isipani. Ya, isipani. Awuna something nyana. Anayo. Awu ukuthi. Asibane kuqala drum shaye. Ubhekene nedrum. Uzomzama. Ya, ngizama. Yes, next. Next. Angimnandi Brian eish. Ushabu. Angimnandi maswiti Brian Matsiko. Ya. Yakena jaya mina ngifisa ngathanda eish ngathanda ihamba ngami jaya. Ayiyo. Yo. Mshini yo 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 yo. Angaseqinile. Hayi ngishaya. Uyabona. Ya. Yo. Slash. Slash. Ulithi ngenze into. Hayi ndoda kwenzakaleni? Yo. Yes, kanti manje kwayi sigijikiswa kanje ndoda. Yo. Awulethi unobhayizile lapha. Jo. Yazi uyayibona. Sibona, sibona, sibona. Yo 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 yo. Awulethi uya. Ibuya kukhona lapho. Kule translator oyivasa. Hayi wena. Shuthi lo muntu lo uphatha imali, lo muntu lo uphatha imali, lo muntu loya. Jo. Yo, Aswayibe. ya fine. Hayi awusibheka bheka lapho ya usipraise ubone ukuthi lo mjida akasishayanga. Ayi full cassette. Ayi. Hayi mshini. Mtsimbi. Mshini. Mtsimbi. Yavuma le. At least 100 azakashaya. Tena Friday masishaya into zakhe. Umkango kwakhe naye yabona. Ya. Vele sifuna kwenzekala. Asibaye mfethu kwa mina sifuna ukuthi ugeze lapho. Ah, yena kaye ayikho la. Itemkuka. Ah, yeah. Makwambi. Uyahamba right. Yes. Mfethu mara nama ngazi ukuthi masoyenza kanjani. Usiyabona manje. Bengitholakala nje lokufana. Umfana uyakhuleka nakanjani. Uma sekule corona. Corona ngiyayibona yaqeda mara niqala lizahlukumeza. Antona. Mara phela asithole la sila besiyakhona besiyawangalela. Lo mfana uyu umngani kamalala ephayiphini. Ya omunye wabo lo. Uye lo subject umngani omunye lo. Ya. Uyazazi le ntwana kahle kahle. Hayi sizozithola zonke ziphelele. Hayi asa. Xoxa bese sibohlangana sibohlangana. Akuthi sokubona wena ungathuki. Sho naye ngifuna isimomo mama. Ngifuna into yami ihlangisela. Khululeka yonke into izoba mnandi. Yonke into izohamba ngolayo. Really 100% yonke into izohamba. Phetha bomadumane nje. Anisho njalo madoda angiyangithemba. Angeke sadlala ngawo futhi singadlala ngabo bonke. Mina sokumisela futhi mani ungathuki. Ngiyabona niphethe kahle. Hayi yabo siphila mnandi. Wonke umuntu mnandi. Usebenza kusasa nje into zakho zizothetha. Ngiyangithemba madoda. Anisho njalo. Ayifuna. Ngifika sazogogoda. Sazogogoda. Asabona ngani mfokoda madoda. Sawuligogotisa emzansi. Ya sabonana. Wemfowethu mina nomama ekhaya nomndeni wami kumele ngiwusebenzele. Lento zifuna ngenkani kimi nasesisebenzele. Njengoba uphethe oh mfowethu tungalimudule. Manuthatha imoto thatha ifoni mina ungixolele. Hey, Braslash. Hola, Peter. Oi. Ah, ndoda eshwanyile. Mfethu manje plan. Hayi plan manje awubona bathi sihlale ngaphakathi emakhaya wa. Shaya izinto zawo khaya. Eish mfethu khona Asikhiphi nje. Hey ndoda dile. Lilathinyana. Wafana wana masingo manje. Sure. Wana masingo. Kusho ukuthi Ngibuya ngale phezulu manje. Sure. Siyangijimisa. wena lentwana. Zi-3 manje. Hayi wena. Ngiyatshela. Kusho ukuthi lentwana lezakhe business. Ya. Kumele sizenzele masingo lentwana. Serious. Awathi sola ndisipha. Kusho ukuthi Mali yamali yangale khawasha wa. ne. Ya. Ya mara ngakho uzone plan. Manje sisithola Sizobona. Mara sona siyafuneka. na kanjani kumele sisithole mfethu manje sisithola. Namhlanje Sunday. Asizoyi-jumpers. Sure. Tada. Hola. Awungangishida. Skipani mfethu. Ya. Amnandi. Amnandi. Ah sokulungisela sikutshelile sahlangana sebona. Yonke into imnandi. Hayi asifuni ukuxabana nomuntu thina sizame nje. Awungayibali iphelele nje iphelele. Ungabe usayibala ngithembe ngikhombise ukuthi uyangithemba. Abobana bakhumbula izinja la. Abobana bakhumbula izinja la. Abobana bakhumbula izinja la. Abobana bakhumbula izinja la. Eish. Eh, uncle. Eish, la ziyabuya. Eish. Imshini. Ya. Uphethe. Imshini yakho iva njani so? Kusho ukuthi yiyo into ezishaye ngayo. Eish. So uncle. 350. Bese masiqeda ushaya isipani umjovo. Siyabuya. Hayi, relax. Eh, phela sithi siyothola vele uvayile uncle. Sila kule game. Ale, thank you uncle. Iphelele neso uncle. Sizobonana. Usanithayize lapho. Awuyazi ikhorona isasele. Ya, kubi madoda. Esibuyile uncle manje sifuna sikhulume kangaka. Ah, sishayile indaba yelizwe. Sishayile indaba. So umshini ugrand uncle ngibonile. Umshini omncane. So mara manje eish uncle angazi ukuthi yenzeka na ukuthi usigayele imali ibhek uncle thina siyothi masijikisa umshini wakho sogaye imali yonke iphelele uncle ngoba kwamanje eish kwanyiwa uncle. Manje wena uzibona kanjani uncle le ndaba esitshela yona phela uncle? Themba. Sizobuya uncle. Themba thina sihlala khona la vele kasi la. Sikhona khona nathi Like sesona. just usigayele imali and then masiqeda ngomsebenzi masijikisa umshini ugacash. Yeah. Hayi, bengibalisa yona. Eish ngaba kakhulu. Angeke awangibona musi ngiyini. Eh? Uthini? Anga phela wasithusa amakhulu so anga manje ngoba thina siyawuthemba anga. Eish. Leyo uthi yawubheka 99. Ah, into engizabe ichaza la madoda ukuthi vele angifuni umuntu angibhayisise. Hawu angeke. Uncle ne hayi sizoyiletha imali yakho nalento yakho yabona. Le. Ne uncle ungawari. Ngiyamthemba. Sure. Ya, Musho asikhona la uncle. Ngiyamthemba. Ngifuna nibambele igama lokuthi ngiphele. Okay, akunenkinga. Ya hayi asizwile uncle. Awubheka. Ningizwile kumnandi. Awubheka uncle. Awubheka. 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 Sure uncle. Manje mfethu, manje lento le mfethu kumele siyizwe ukuthi ikhona kanjani. Hayi, icheke jo mara yiyo le. Awuyithumele sithi. Eish phela izinto ziyashaya jo. Shaya mfethu sizwe mfethu. Lezo mfethu, lezo izinto-ke lezo. Lawonyiwa Lezi manje. izinto-ke lezi, yizi izinto ezifunekayo. Lawonyiwa. Le ntwana lezi manje sokuyisikhathi sakhona sokuthi manje. Awona manje. Siqede ngazo. Kumele sibathakethe manje. Sekuyisikhathi sakhona manje. Sadlani nalaba bafana laba, labafana laba bafana abancane. Asiye lapho. Kuza iphi le out yakho? Mfazela umuntu bekaphumile manje angazi ukuphi yazi. Awumazi ukuphi? Serious, angazi. Uceda mina baba. Eba futhi le out yakho. Ilanga lo muntu tshela baba lo muntu bakho uphumile manje angazi ukuphi. Uphumile? Akusoze Le out yakho. Eba. Iplay out yakho. Bafo yini upressa ngayo la, upressa ngayo. Iplay out yakho. Ngizokubulala bafo. Upressa ngayo. Bafo umuntu ngakutshela musubhayile. Bulala ngiyayifuna le out. Ngitshele ngiyayifuna le out. Funa imali yami. Zokubulalisa le out yakho. Ngiyathembisa bafo, ngiyathembisa baba wena. Bafo ngiyathembisa. Ngibamba wena phela mina. Uzozwa manje bafo. Sengiyifuna kuwe le out. Uzazwakala bafo, uzazwakala Sengifuna bafo, ngiyathembisa izinto zakho zesithola. Ufuna kufaka ugesi? Faka ugesi. Bafo, asikizi bafo, asikizi bafo, sayibe incane izinto. Ungafiki so, bafo masonkhawatile, masonkhawatile, mkhawathisela into engekho. Sengakakwenzi next. Mara yini story nje yakho? Bafo, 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 sengakayenzi bafo, next. bafo, bafo, Ya, bafo. sengakayenzi next, bafo. Asikizi bafo, serious. Lo muntu uzafuna zakho izinto zakho zizawubuya kuwe. Anifonelani kani? Ngithinte Ah, amafoni akanafoni, nefoni yami phela ibhede lapho, so into enjengalezo yabona. So but if uphuma into uphuma nje, into zakho ku grand, sabe sihlanganisile le out ku grand. Angithola. Yangithembisa bafo. Serious sisonke 100%. Izinto zakho zizawubuya kuwe bafo sethu. Mina ngifuna Yeah. uphinda ukugwaza yini into okugwaza ngayo le grand shop. Angale bafo. Serious. Funa ugesi? Serious bafo, izinto zakho zizawubuya ne. Hayi, Zizawubuya zimtshele siphele zonke la kuwe. Ngizwa ngawo mina Yeah. ngaza ngisho. Serious futhi zizaziba ku grand nje konke. Okhala sanhlamvu. But ungenzi sona Kabe ezinye zofeke. Exactly bafo, u right la, u right. Ah, uncle, hayi, ngitshelile ukuthi sizofika wabona uncle. Iziyadlula ne-Friday engatholi malami ngathi nangithesta man. Hayi, asuteste uncle. Mara Sizozama. nangazi ngubani mara. Eish, uncle, eish. Ah, relax Mara uncle. ngiyathola yini na? Ah, ngiphethe 50 rand, ngiyathembakala uncle. Awona naye Mfana uncle. ngihlanyela straight nangihlanyela Ah, madoda. Aningazi kahle ukuthi ngubani. Ah, sizobona uncle, ungawari uncle, yabo. Nangazi mara ngubani. Eish, ah, uncle, ngizobona yabo. Ngathi awungazi kahle mara abakucocelanga ngami ne. Eish, ah, uncle. Ah ngiyakubona ukucocelanga ngami nje bayangihlanyisa ngathi ngihlanye ngathi ngibambe ngihlafunye ngisasamane. Ngiyithola nini manje imali yami wena Ah, sasa? uzoyithola uncle. Ungayitholi ngiketheni mse. Ah, uncle, man, bona man. Zikhule ikhanda fana ngidezo. Ah, ngithe ngiyaxolisa uncle. Nini ngithi ngiyifuni malami ngithembisa ukuthi Friday ngizobe malami. Uncle, ngizozula, ngizogaya imali yakho uncle. Mana ngicela Ngiyathembisa nathi, ngihlanyele, uncle. sekuyangihlanyisa Uncle, ngithi ukuthi ngibulale, ngiyaxolisa. mana ngicela ngihlanyisa, ngihlanyisa bala Ah, ngicela. uncle, ungayisi so, Ezini wathusa, ngithi uncle. ngifudumala ngathi ngaphula lekhanda manje man. Awona uncle, ngizozula, ngizozamela uncle man. Ngiserious. Ngangiyithola yini imali malami no sir. Sa uncle man. Sasa ngifuna story yeso. Yeah. Sasa ngiyabulala ngiphula umuntu inhliziyo maye, Yeah. ngihleki. Yangizwa? Yeah. Tshela nale page yakho leyo bovana nayo ukuthi mfana ngakubambi ngingashoni mfana. Ane nguye wenza ukuthi singaherezi uncle. Mina ngiyafuna ukuthi sihereze ngugaya imali yakho. Ah bara mina ngifuna izinto ezizongibhayizisa yeso. Ah, ngaxolisa. Tshele le pari yakho ukuthi ngizoyifikela izolala ngelihle liwani nje namuhla. Ya, lo yavela uncle. Mina ngiyazama uncle yabo. Uzame ukuthi uyayihlanganisa kusasa ngifuna iphelele malami yangizwa? Ngiyafuna malami yeso wena sasa. Ya, ngiyakuzwa uncle. Uzoyithola. Sasa ngiyayifuna ngiyafuna kusasa kithi. Uncle, Ngizwa mangayitholi kusasa mfana kithi. Yeah. Ngiphambanise nabasekheni mfana kithi yangizwa? Ya. Ngijwayelwa mina sasa. Ngijwayelwa amapara afana njengawo. Ah, uncle ngiyakuthembisa kusasa uncle. Ngifuna mamori sasa. Ya. Fike. Clean man. Hey bafo, uthi sikipa Bafo bathakala ubuya phi kanti? Bona umuntu owenzayo, bona umuntu owenzayo. Akhuluma nabantu ongabazi. Mfana kangazi. Azi ukuthi ngizokuphula ikhanda. Phuma uvale. Bafosa. Hola hola bafo. Ngafani bafosa. Bafosa sikhiphani. Yizo khona. Yizo yizo. Hey man ngiyakhala mfethu. Ukhala mani bafo? Para qeda ikhipha manje mfethu yangikolota ningi yakho. Bakolota. Hey blind. Ene manje mawangikolota so nini ngabathembisa isibhango. Ya. Angithembisa imali azongigana. Ngiyangithola. Manje nale mali angayithola. Ya. Le mali ngicela ukuhlangana nenye ibhari lapha engigayi 50. Kusele ngigayi 350. Yangithola. And manje lamajita angibhayizisa, manje ngifuna usize sibabhice phansi, fanele ngibambe. Oh, uthi la majita abhaye isibhamu kuwe. Yeah. Kusho ukuthi la majita azimisele ukulwa nami. Sure. Manje mina bangikoloda, nawe bakukolota baba. Sure. Asibaqede kwethu. Sibaqede. Asibaqede, sibabulale iminyaka phela la. Ngathi bayi-three. Ah, sibaqede. Shaya bullet eliwani. Siqeda ngeke. Njengabashi bathi ilitshe eliwani. Shawo ngama, shawo ngamatshe. Angibuzwa baba. Yeah, siqede ngalaba. Siqede ngabo. Ave. Asepolisa ningamafu. Ya, bawuthi sibathola ngabo. Angikeni ukuthi banokusifihla Insimbi zikhona ngisho bafo. Insimbi zikhona. Abantwana yonke into. Yonke into Ikhuphelele. Hayi kuphephelele. Ekusho ukuthi sibaphambanise nezulu labantu. Nini nanini. Yeah. And manje mina ngifuna imali yami, ngifuna ishingibhayisise. Tshela sobathola labafana. Sibathole sibacede. Sibatwadle nhle. Lazima nginayo mfana yonke into. Awu yazi. Ire. Yeah. Yini madoda kanti inkingeni kanti nibobani Wena, bazodlala ngathi wazibhajisa so. Mara nasibona ukuthi nikidnap ubani mara madoda. Mina nginendaba nabo, wena yazi ukuthi mina ngubani? Baba uzobulela ubaliwe, angithola inzini. Zola ubaliwe. Amadoda ngisindile ngikaphatha ngijiza vandag. That's why ngibamba kanje. Uthe mfeni. Athina siphethe ke. Ningathi ke madoda madoda. Wena namasimo namhlanje wena. Unenkani wena eh? Madoda ngitsaba. Unenkani? eh? Mhlawumbe uyangijwayela so ngikhomba nangesibhamu sami. Madoda. Amntaka sakho wena mkhombise Hawu thuba. unenkani? Uyasazi wena. Seke manje. Mfowethu angibhali mfowethu. Uyangizwa? Sinosola bafana. Uyasola? Sinosola bafana. Hawu, uzenza ngathi unamasimo. Usuka le usedelela la. Eh, futhi. Wena chap chap awukuyena ukuthi ukhuluma nobani wena eh? Wabona la sikhona namhlanje. Ngothola vele ulela. Ulele. Leli ile manqamu namhlanje ke. Ubani? Uyela ubaliwe namhlanje. Ah, nazi nikhuluma nobani lo. Eish nomntaka sakho. Wahleka nokuhleka so siyahleka thina. Baba uthi ulesine namhlanje, ulesineke eh. Kumnandi. Ah, ningazi. Kumnandi uyasineka ulesine namhlanje. Ah, ningazi bafana. Ijabu izozonibonisa nini? Uyazazi ukuthi ukuphi. Bobani impintshi zawo? Wena unempintshi lana. Enginempintshi mina bafana. Bobani labo? Sithome ngawo sikubophe ushiye khona lana. Ngifana mina Sibone. mina Kuphelile mina namhlanje. bangibiza ngosigodi angitholi. Sigodo. Kuthiwa mina kushuba ziko siyazibazi. Kuphelile namhlanje ngawo. Sigodo, sigodo bani? Uyangithola? Isigodi mina sami. Ngokubambisa. Eh, mlindo kayi-one, mlindo kayi-one. Malela pipe kayi-two mfowethu. Mina ngihlala, ngiyangidlalela lo mfowethu. Akazazi. Hayi, andazi noma nobani. Ngizobizela impintshi zami. Anazi ngiyova nobani, anazi ngiyova nobani. Wena watshela ukuthi wova nobani. Watshela ukuthi wova nobani. Ubani kanti kanti? Straight. Funa nje sidila ngale straight. Bari nakwazi ukuberekisa Funa igama. udabula amafu nje. Nakwazi ukudubula bari. Ufuna ngikukhombe? Kobe man ngilindile. Hey, Siseli! Ubulala yacela madoda bobala madoda bobala. Ngikhuluma nabo madoda Siseli kwenzakalani la? Eh madoda Siseli. Bafowethu, bafowethu. Eh bafo uwe lo. Hambani. Kwenzani bafo? Eh bafo bangikhulile bafana banginisele umrafithi man. Bobani lapho? Letwana lezi zingowayo lo. Lezi okumele sigile ngazo. Yeah. Labafana bayatelela labafana. Bangenzela umrafithi. Yabona nje bangikhomba isibhamu sami. Okay bafa sisukume sifaye shiya lezi zinto phansi. Asana. Kukuphi wena mina? Siphume so bafo. Bamshiya njani? Eh mara bafo bafo. Wenzeni mara? Yeah. Yeah. Yeah, babe. Time for time. Skipper, King time. Eh ndoda ngiyolanda ngiyolanda le ndoda. Ah, ngokuphi ngathi usifihlile nje. Thola bambophile. Hayi wena. Lezi zinto ezingibophile. Nguphi lapho? Labafana konje bathi Malala no. Malala ephayiphini vena. Sabashaya la. Laba basikolodayo Hayi. angisho bathi labo fana phela balande insimbi lapha kudamane, bathi bafuna ukuzo attack thina ngale nsimbi ebuya kudamane, baphinda babamba damane futhi and abakampata. Awa anga. Ntwana zangijwayele. Ale ntwana zijwayele. Azi mina sibene bhekela intwana sibe sihlanganisile. Uhlomile. Ah, mfethu mina ngibahlobo bona ngizibela ngathi akumele. Bafo kumele sihlale sihlomile, bafo kumele sihlale sihlomile. Ah, ngakho ngifake nesifonyo sami. Sengihamba njenge-CID mina manje. Angirayt, angirayt. Ngifuna intwana Sitholeni le nkinga. Hayi, yazi mne, athi uma kwenzekani yabona sabe sikhuluma. Sahlangana late nyana le kimi le yabona. Hayi yizo bafo. Okay, right, ayina problem. Right, sikhulume la man. Ya. Esho, azi kwenzani niyava? Bahlanje help. Ah, ngithi ngishayisa le ndoda ngomoya ukuthi ngabulawa ukuthuka phela. Ne. Ya. Ushasha umoya. Awubona ngoba thi ngishasha umoya sifike lapha kimi simara ngihlomene shaya indry yabona. Sibona ukuthi kuhle kungenzekani for vandaga yabona skipa. Ya, silandele ntwana ne. Sesemaye vela sisithole. Okay, mina think amen. Asithukwanga phela. Bese ubuya sekona enough lapha sambe. Ngibheka nalapho. Let's go na la ntwana. Oh, sicela khona la. Alokho yena la. Fana lama ngingabatholi. Ntwana ngapha zikho. Izibalekile le ntwana. Babalekile ve. Bantu cousin ne shayisa bayanya. So sibabone la bafana abahluka. Bahlala khona la. Besizabamba 1 2 net lockdown. Netshwala kutholakala. Eish bafo. Ubonile ukuthi skipper. Amburi Stina, amburi, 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 amburi. Netso. Phela ngitshelile ngathi no laba bafana bazobuya la. Hayi khona kumane so. Khona kumane so sisibonge. Eish. Eish. Akana ubone kimi. No. Kusasa masingena. Eish. Yazi ngisho mthazi mina ukuthi avela vele sengibhodile vele abantu balo beqhuma isibhamu ngapha nangapha. Inkinga nje. Eish. Mara ithi sizobathola one by one. Ah labantu bayasifumisa Joe. Eish. Yazi kwamanje. Eish. Yes. Sizoyenza so. Yeah. Wena uzova yi-one nami ngiva ngiyi-one. Exactly yeah. Sizosilwa isikhathi manje indoda kumele izilwele. Eish. Kwamanje ngiyabona ukuthi hayi no. Asikhathi esirong. Onye. Sesikhathi esirong. Ne asivayi mfuthu. No, eish. Ngithi dubula wena, ngizodubula le ntsha yakho le. Shaya. Shaya ngizoyishaya. Ngizoyishaya nami. Ngashayi baba. Ngizodubula. Ngashayi. Mayekele lenja mana idubule shaye ikhanda mani once. Ngashayi baba, ngiyacela baba, ungashayi. Myekele. Usayifuna le ntwana yakho wena? Ya ngisayifuna. Nawe once muzi. Ngeke ungenze next wena. Bheka isibhamu. One. Bheka isibhamu. Bheka isibhamu phansi. Ayikho ngale. Three. Ngishiyele. Bheka isibhamu phansi. Bafo. Four. Bafo, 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 ayidlishiyele Bheka bafo. isibhamu phansi. Ayidlishiyele bafo. Futhek. Ayidlishiyele bafo. Wele move. Hlehlele Wele bafo, move. sihlehlele bafo. Wele move. Sihlehlele bafo. Ngakuphi kahle lapho bafo. Kuningi nathi kazi yakho. Uma ngenze njani ngoba kazi yakho kuningi la. Ngakuzama la. Hawu. Bafo phela kuyaphela le ntwana cishe angiphula ithambo la. Mara mina ngizoyiphula ikhanda. Eish. Ah, Bafo, awu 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 bafo. Qinisa, qinisa mfethu, qinisa ngiqedile la. Ehlanganisa, qinisa, qinise la. Qala uyangithunga bafo maye songibopha ngezinye indlela bafo. Kalelani kanti? Oluqini lwendoda. Ngiqinile bafo. Yathi mina ngizifunela lo mfana bafo asambe kumele sekele sandla siso sambe sofuna lo mfana. Mara maye. Wala nje sami usuchange usuchangenyana nje ugeze igazi ube right yabo. Vele sokhulumhlanganisa izinto ngendlela e-right senza njani ngithola. Yeah. Asiphushe izinto sikwenze ngakho. Asabe. Emana xa ucina la ucina. Cishe bangibulala abafana. Mara bazongiyela. Eh bafowethu. Ngabani into lapho. Ngani? Akugijima. Ndoda, ishubile. Yani? Ya. Uthini manje? Qedile ngayo le ntwana le cheese boy. Ya, yabona wenze kahle, yabona yabona Straight, yabona. straight. Boss straight. Ithi pha. Unamba namba uvele straight. Ithi pho. Uvele straight. Ithi baba. Yeah. Ithi lasha. Ithi pho. Ithi baba. Ithi lasha. Angibamula vele straight. Ah manje masikhuluma so. Masikhuluma amagugu. Hayi boss, hayi boss. Bona. Salute. Wamanje. No power. Yeah, right. Wamanje. Yeah, right. Yeah. Wena silalele i-two yakhona. Usho njalo uyafuna Yeah. sibataphe straight. Qeda ngapha. Bataphe straight, qeda ngawo straight vele bataphe Masingene yi. Yeah. Uthatha isibhamu. Sifuseke. Afuna basisibhayisisa. La siyathutha manje. Basisibhayisisa straight manje. La siyathutha manje. Afuna simazi vele noma kanjani. Ngoba Manje. once basithola lapho. Yeah. Wabona senamboko impoko eyi-one la. Yeah. Wathola la. Yeah. Ichayina. Exactly. Siyathutha mfowethu. Asathatha amafoni yonke into sifuseke ke. Eish, afuna simazi futhi. Masifaka. Eish. Eh mfowethu. Kumele simazi. Phela ichayina naso. Eh. Eish. Phela manje kurafu manje. Awuzolunga manje. Sesitsha. Sesitsha nifaka. Sesitsha niwumkani. Sesitsha. Sesitsha niwumkani. Sesitsha sikho yo. Aranyabuye zokoma kufanele. Kapheli. Akhe sazobuya yaso sitsha. Ani khona zophume ngekhaya. Sibuyela bafana yide ayikapheli yamnandi. Eish bafo, mara wabona ukuthi le ndaba yethu yothi masishifta ngapha, sihamba nemabheke, asisenendawo, ndoda. Mina ngikhathele ngale bheke, ndoda. Khathalekile futhi khathalekile phela. Mara mfowethu, manje into enjabulisayo into eyi-one ukuthi manje sishayele out eyi-one, sokuthi manje siyoshaya two. Lo omunye akafa, akafanga. Muphi? Ngoba mina lathi ngishaye one. Akafanga lo munye ukhulu, baphile babonile, so bethi ngithatha ukusungathi ngithatha ukubheka bona vele bahamba bonke vele straight bonke. Sokuthi ngimesile damani. Akafaka lo muntu, vale ngangizwana nami, ngitshela mina ngifuna ngifandawo namhlanje. Yes. Sokuthi manje Akafaka lo uthatha ufile, akafaka lo muntu lo. Mina ngitshela ukuthi ngicede ngako ngoba Ufuna ngimshaye ngilisa amahlama akafaka. Ngimshaye nge-black, awele phansi, ngiphinde futhi ngasitshela ukuthi ngicimile, and then leyo mngane wakhe loya udle phansi, wabona, ngatshela ukuthi ngiqedile ngayo. So mara manje ukuthi lo mjito usaphila, sokuthi senkingeni futhi. Yaphila, yaphila, yaphila. Ngitshela. So mara nayo ibheke. Ngibona imi lamehlo ami lawa, so akusiko ukuthi bangiphupha or kanjani, ngibone straight vele straight. Ngangithola, akusiko ukuthi bengifuna isipo ngitshela ukuthi Maybe bathole okunye manje. Hayi. Kusho Nguye ukuthi lo kuye. muntu loyo, nguye straight, ubonakala unenqeba. Damani, ngimshayile awa straight. Akafanga lo muntu loyo, akafanga, ngithola. Phela mina yazi ngesibhamu vele, ngidayile ngeke ngimese dayile. Awusho ukuthi mina usangithembisa, ngitshela ivalo straight. Mina ngimbonile ngala amehlo ami straight, so live. Ejo kambani kanti? Kuningi into eyenzekile ngale. Yini manje? Andahi, ngibuye bheka lezi manje zinyamalela zikho ngale. Oh, le ntwananyana lezi. Lezi ngakutshela mina sisifake isanitize, ntwana ezikhona ukuqala ngenombolo ngendlela e-right. Abafana bangishaye isandla phela. Ngathi labafana bathuma intuthu babaleka. Lo munye obekangibambile ungidubula isandla lo mfana. Malala. Nyana nje khona ngale masayidi lawa ngala ma super side ngale. Ungidubula isandla mfana lo, mina ngifuna umphula ikhanda. Mina vele ngifuna ukuphula la masayidi akuzala. Akumnyama kubovu, kumele sibatholele labafana namhlanje. Manje ngathi babalekile, siqala bazuma. Bazosipha Ah, inkinga. bazobuya kusalayo la sekhasi, bazobuya. Sibathola labafana. Kumele thina Ungahamba nje. sibazumeni ngoba sangabazumi Sibathola. bona bazothola thina, and bathola thina bazosithola silahlile. Nawe uyazi mlindo, bakuthola nami bangithola, sure. Bese kushoda uthibo manje. Asifuni ukuthi maye baze bayenze okuningi, angithola, thina kumele sitholeni bona labafana kuqala. Singamadoda kokodwa, bathi kokodwa ngechizi, sesifikile. Ngitshela ukuthi umjita lawa. Sizobathola, sizophuma nabo ngenkani. Base ngaphumi na umjita. Balele imali bafana, sizobathola nakanjani. Sizobathola. Malala ephayiphini, sizomthola ephayiphini, yabo, malala phayiphini. Angisho idila ngamaphayiphi, sizomfaka iphayiphi. Sofaka iphayiphi. Isigodo, somfaka isigodo. Ya, abasazi kahle labafana, sizovela sibathole bonke baphelele. Asoxisha one by one. Uma ucabanga vele abekho total la. Abekho. Asilali singakabatholi. Asilali. Asibalande ephayiphini, asibalande ephayiphini, asibalande. Sabe bafuna ungasaleli emuva phela. Wathi bafuna thina, khulumela phansi, ungathi bahambile bafo, ungarazi, asilali, bathi bafuna thina, sure. Singamthola lapha emaphayiphini. Angisho ukuthi njengoba phayiphi. Ngisiphayipu. Just zokuphuma. Uyalala phayiphu. Six. Isiphayi. Ngitshela ukuthi la ngabaphayi. Hayi, asingene, asingene. Ete Fozi. Isigodo. Skin love. Ah, grand man. Kamnandi man. Skiphani. Ah, ngalena lena Fozi. Ubuyaphi kanti utshentshile, utshentshele impahla ndoda. Ah, phela yazini phela ah. Sewaba grand man yabona mos. Eh mina Chu. So namhlanje yazi mina angina plan, mina ngiyabuyela lapha ebhozini lethu Chu. Eke ngisabe abafana ngiphethe isibhamu mina, ngihlangi mina, ngiyabuyela. Eh, uthini manje? Ngiyabuyela. Foza. Serious. Ya. Chu. Hayi phela abantu basifuna phela abantu. Anginandawo mina. Bazosibulala. Wena ubuyela lapho phela uthembeni mawubuyela lapho. Bazosibulala abantu lapho. Olalaphi mangawubuyela lapho. Eish. Hayi ndoda mina ngikhathele vele. Emfethu uzophoda lapha manje. Hayi next. Mina ngiyavala. Bana yabona manje njengoba siku-level 2 so ngiyakutshela yonke into imnandi. Hayi yonke into imnandi siyabangena namuhla. Ah, mebavula ibhiya phela hayi siyothatha nyana siyazi ukuthi sojika lapha kamama uyangichaza sibambe thinyana sibe mnandi. Yazi nawe uyangazi lapha entombini edala ngibuhlungu kakhulu. Ugcine nini ukujayiva kumele bavule ithabe mara azi ukuthini na labafana last time sibamesile ebusuku. Sure. Uyakhumbula ngisho? Ya ngiyakhumbula sabamisa. Sibamesile kumele sibabambe kuqala. Thina sihambe sibhaya 2 cause ima level 2 angisho iqalile. Sibhaya 2 ngoba kuyi level 2 na sizofuna labafana ngithola. Asibaya. Asibaya asibaya. Asithola. Woshibolo. Ah. Ah. Abashiyana next. Ah, sobathola wona style. Bathuthelephi manje? Eish, eish, mara lapha uyozele plan. Uqeva ngani lo mfana? Ngathi kusesibhekile lapha epipini ngikhumbule mse. Epipini ne? Ya ipipe la kama-pipe. La kamalala pipe. Eish, kumele sibathole phela labafana laba. Sibafikele Bangishisisa mina labafana ngiyabafuna vele. Bafuna baphile. Bazomvalela lapha endladleni. Funa ukuliphuza igazi lalabafana bangazi kahle. Bangazi kahle. Ya igazi. Ya. Yenziwe emabhizinisi mfana. Asambe ntanga asambe. Sobathola ngeke sihlale. Abathuthile phela. Sho bafo. Efukini. Solalaphi namhlanje? Eish kumele sibone plan or isigena amapayipini or kanjani. Kuyalaleka phela la payipini la lokungena kahle lokuzinto zethu. Plus manje isama yangena bafo. Ah exactly Sizolala kamnandi. Amana mpopolozi nawo ngeke No. inkinga mina ngizakuthini. Ujakalazi. Eish. Ubujalazi basiphethe. Bafo. Eish. Asibone ukuthi silala kanjani lana bafo. And then kusasa Oh. ngoba ngilambile angiboni ukuthi ngizolala mara bafo. Eish. Maybe jumpers. Yani. Sizophuma siyosulasula ngoba ngeke sibuyele kade aphozini. Letha boys laba bafana namhlanje bangena vele. Ya kumele siphume Xa uthi neplan. uzithola silele. Siphume neplan. Eish. Okay bafo. Hayi alishonele bafo straight. Hayi ne. Asigobela payipini once. Asina choice vele. Ah bafo. Asigobela payipini straight. Eish. Asilale bafo. Eh baba, liyeza lakhe ilanga sitshelile. Ngakutshela ukuthi bamba wena. Siyabulala wena namhlanje. Usamatata wena. Siyathandaza ukugcina. Siyathandaza ukugcina ukhuluma. Zishe baba baba wethu osezulwini. Baba wethu esezulwini. Alingcolise. Alingcoliswe. Awukwazi ukuthandaza, lo muntu akakwazi ukuthandaza. Awufethi inkinga yami ngithulile. Ngibulala mina. Ngizothandaza. Ngifuna ukubulala umuntu angibhekile ngoba inhloko angisabulalani phela manje. Ngiyambulala mina lo muntu. Eish, Rasi sizwakala sikuzwa. Bafo, ngimupha wena. Ngishaye bafo. Lo muntu bekafuna ukukucima bafo. Cima lo muntu. Awungicimi. Sithandaza kokugcina sani. Uthini phela mthandazo? Eh kanukulele May God bless. Unakho nokubona kwakho wenza God njani? bless our food before we Before we eat, Yeah. siyalidla, simeke samdlisa. Limi langa lamakhuwa. God bless Now, our food. Uphi umlomo, uphi umlomo, angisawuboni nomlomo. No, uphi umlomo. awungekho. Sibona la. Ah, ngizothandaza. Le bullet. Ethi zipha la uzogwinya. Uzogwinya le bullet. Thandaza, may God bless. God bless. Rasa sikuzwa baba. God bless. Oh, before ngibulala ziphi into zami, iphi imali yami? Iphi imali yami? Ishe ngale ehlahleni bafowethu, ningayenzi le nto bafowethu. Enhle khona umuntu ngibani kahle. Eish, Malala phaye. Malala phaye bona emapayipini. Ah, ngiyaxolisa. Umlindo ubamba mina enkunzi. Ngiyaxolisa bafowethu man, ngiyaxolisa. Uyasazi man. Ah, eish. Oh, njengoba wena uxolisa expect ukuthi sikuxolele. Hawu. Ya Last time bafowethu man. ungidubulile. Ngivula isandla ngasho ngathi ngizomphula ikhanda baba. Ngeke into enkulu bambambile. Ah bafowethu angaqedi ngami bafowethu, ngiyaxolisa bafowethu man. Thijikela ngaphandle, thijikela ngaphandle ngikhulume nefoni ngiyabuya. Ngifuna ukufonela ubafuza manje. Sho sho. Shaya lo muntu ikhanda. Ngifuna umuntu mengibuya ngithole egcwele igazi nje. Sho sho ngizomkhila mfana. Bafo. Ngimthola. Ah bafowethu ngiyaxolisa bafowethu man. Eish. Okay. Ungayenzi. Ngizositshela ukuthi axolisa. Thula man. Sisibizelana amahata la. Ngixolile Joe. Eish. Ngifuna amakhala amabhebeza ngifuna. Ngithula uthi du yes. Ya. Uzothi ngwe. Ngizophambanisa nezulu mfana yini. Angithulile Joe. Thula uthi shh. Njengomntana omncane male. Ya. Yes my love. Please my sweetheart, yabona ngiseshe izinto zi-hectic ngalamalanga ngiba. Ya and ngiphile ngapha nangapha mara ngizokuhlanganisela my love ngibamba mse. Ya yonke into sabe ona sabe sihleli lapha sidla ama ice cream. Baba yo. Yizo bafo, uthi kamba kanjani? Ha mnandi bafo. Bafo, ngiphethe le nyamazana yami edala ngiyifuna. Bathi bani lo mfana umalala pipe, ngibuye naye aphila bafo. Ngakutshela ngathi lo mfana ngizombamba, ngibuye naye aphila bafo. Ukhona khona la. Ula estation bafo. Uyazi ukuthi ngitholakala lapha ngisho bafo. La estation ngimphethe lo mfana ngiyomphula ikhanda maye. Maye ngiyamshaya lo mfana. Angifuni okuningi ngalo mfana ngoba lo mfana uzongipha inkinga bafo. Ngidubulile last time. Kumele ngimshaye ikhanda vele cause ngiyamazi unengcondonyana lo mfana lo. Unenkinga bafo. So bafo wena ungilungisela imaterial lapho ungenzele yonke into ibe mnandi ukuthi mengabe ngiyafahla amaphoyisa azoyithola le ndaba ukuthi ngikhona emaye ngiphume la kule kasi ngivaye vele ngibuyele ngale ngakithi angithola musi bafo. Ya bafo akunankinga bafo. Ithi ngishaye lo mfana ikhanda vele kusaphaza ubuchopho no. Ngiyahamba vele bafo namhlanje ngiza ngapho ke bafo. Ngiyaza. Ngibambile lo mfana dala ngiyifuna le nkinga. Eish lize la yenzeka lifikile ngasho ngathi nelakhe liyeza. Ngitshelile bafo ngathi nelakhe liyeza namhlanje lifikile bafo. Ngiyamshaya lo mfana. Hayi ngovuma nami bafo spirit. Jama nawe bafo. Hayi thi ngicede ngaye masinya bafo. Hayi amnandi bafo. Hayi khuleka ngeke ngibanjwe ngafo ngifuna ukubuya lapha enkangala. Yabo esithobeni maye into zami zonke sengizicedile zimnandi bafo ke. Phela into ebengihlalise ngapha ukuthi bengifuna lo malala pipe bafo. Unginyazile bafo akangazi ukuthi ngivelaphi bafo. Mara hayi lapha enkangala yonke into imnandi angisho. Ah utshwala buvuliwe bafo yonke into imnandi ngiyabuya emakarina sisonke nje lapho so besibusapha ah bafo kumoshakele enhleke ithi okuningi sizokukhuluma mase sifikile mase ngifikile bafo. Ngishaya lo mfana ngiyabaleka kule kasi leli. Ya bafo ngingazi ngomlindo yena ke mara mina ngiyamshiya la cause mina vele le ndaba iqale ngami. Okay ngimthole la ngisho ayicabene bafo spirit. Mlindo, Mlindo. Ish, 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 ish. Ivayile le nto, ivayile. Ish, mara now. Ngiyafana phela, nomsaphi mina lo muntu. Angene ngapha. Kumele ngithole le nja phela ihambe nalesiba. Yes, akusukuthi ngiyakulahla Brian. Ayikho into nami engingayenza lehlangana ungehlangana abantu ba mebayenza into eso nami phela ngiyabafuna labantu bafo. Ngiyakuthembisa bafo, ngizobathola labafana labo bafo. Yabona ukuthi benzeni phela basilimazile bafo. Nami anginakuthi ngingabiza amaphoyisa or ngibiza ama-ambulance ayikho into engingayenza bafoza. Akusimi umuntu okubulalile ngicela mina ungangihlukumezi bafo. Uyinja yami, ngohlala nginawe mina ngicela ungiphe ispirit lo mfana ngizombamba ngizoziphinselela. Yonke into izoba mnandi bafoza. Yonke into izoba namhlanje ngolala ngimtholile lo mfana. Eish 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 eish. Ah mara kuzolunga Mlindo, kuzolunga bra yami. Ngizolunga, ngizokukhumbula nja yami, ngizokukhumbula ithi ngitholele out. Hayi nja yami, sala kahle baba. Rest in peace. Nama yikho into engingayenza baba, usale kahle. Moya wakho ulale ngokuthula. Babulala. Ah, bengisihambela futhi jazi ngiyazihambela nje ngiyadlula bo. Awuzihambela? Ya, sengithola wena, sihamba. Ishube so. Eish, kushubile futhi kushubile. Ngiyangitshela ukuthi phela bafuna ukubhodisa nawe. Wena uthanda udlala nje. Eish, Phela ngicishe ngabo. bakuthanda abantu, bafuna ukubulala. If damane alahlanga side aphume ngefoni. Yemadoda. And then ngibambele out. Eh. Qede ngayo. Yo. Angazi. Eish, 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 Angazi. eish. Hayi. Angazi. So kwamanje mfowethu sisemasimbeni. Sisenjeni sidliwa. Sisemasimbeni ngiyasaba serious nje ngiyasaba ngiyasaba. Eish, ene phela abantu bathi ufuna ukubhodisa manje eish senkinga manje. Ufuna sicabange plan B manje. Okusala Sibone kwamanje. ukuthi senza njani ngento le. Cause phela lento le nawubuka lento le sesuke siphumphumula kufuneka kuphumphumula manje nje yabona. Phela mayiso. Serious. Mayiso. Kumele sekhe Sele plan, majita man, ayi-two manje. Straight yazi. Kumele ngiyawisa. If angiyawisi awisa mina. Injalo mfowethu uyabona ngale pozini mina ngisakuyela jo. Ya. Angisakuyela. Usabeleni. Wena ufuna ukuyela? Eish. Mina basosibhoda. kwamanje- What if ngibuyelele basibhoda labantu? Kwamanje mina ngifuna ukuthi sivaye silapha ephayiphini la sibe khona amabheko wethu. Sithathe amabheko wethu sihlale khona la ntwana. Ya, usho right nalabo sibuye sihlale la. Wabona la kupholile ntwana siyolala la sivukele khona la. Awubheke nje kukhanya inyoni kamnandi. Izwa. Iphoze imnandi na straight. Jo, yazi. asivaye Serious, siye lapha yazi, asimashe ephayiphini bafo. Uyabona and then plan sithathe lethu, amabheke plan sibuya lethu, khona la. yazi, asimashe bafo. Ngoba kada nawufana basicima vele. Asabe solapha futhi, sabe solapha. Wena Mina ngale ngisabuya ngiyatshela. Eish, ah no. Ah, thatha jo. Asiyavaya la. Oyizakho lezi. Eish. Avele siphothe wathi. Ya. Vele siphothe. Nalento yabo le bangibhale ngayo jo. Eish, ngifake nesibhamu jo ngoba amahata nawo vele aphiza agcwele vele aphithizela. Bayi basifuna Up and down. phezulu man. Eish. Asivaye, jo. Awukuze asifake straight. Eish. Ya. Amfowethu safika la. Safika ekhasi, safika welcome home, welcome home, welcome home. Helele. Home sweet home. Ah jo. Home sweet home ikhaya lenjabulo. Ah mina ngale ngisabuyela ngale. Eish, amfowethu mina ngikhathele Eish, jo. Safika, safika. Yo, wabona ngale ehlahleni ngale ezansi. Eish, Angisabuyela la. alama ngisabuyeli. Ah mfowethu. Angisabuyeli. Yo. Angisabuyeli mfethu ngiyahamba. Ngiyahamba. Uyahamba? Ngiyahamba ngiya kwamhlanga, ngiya kwagogo, ngiyahamba. Straight. Saphinde ngibe nawe. Straight. Njani? Cause wena uyongibulalisa phela bakufuna lapha bafuna ukubulala wena. So mangihamba nawe vele bangicima nami. So kwamele vele ngiphele endaweni ngihambe yabona. Hayi ndoda bona. Serious. Uhamba njani ngoba manje Sasa kuseni ishubile. ngiyahamba sesekuseni. Awunala uya khona, Angifuni ndoda. ukufa mina. Awufuni ukufa mina ngifuna ukufa. Saseni Ngoba mina nginayo ugogo ngale kwamhlanga vele kumele ngisale la ngifike ngiyi-one. Awusabona plan mfethu, sabona plan. Phela bafuna ukubulala but if must sethu so. Ma if bafika manje so bangibulala nanami. Anti bathi ushaka konke bathi nyoni phela Hayi ndoda wena uma ufika la uthe wasokola ufuna isipani. Force. Yoga isipani. Siyahereza. Sithola imali. Mara force. Sithola yonke into esiyifunayo. Manje ufuna ungishiye egamini. Mina wena. mina baba ngisafuna ukuphila ne. Wena salabonza njani bekusesekuseni fuwa ngihamba. Manje wena ufuna ungishiye egamini wena. No, bona sele selubona wena thina njani. Phela bafuna ukubulala, phela basolo seyithuba sicima nanami. Macima nanami. Sengifanele Ya ngisho nami mina ngicime ngakhi. Ngicimele ya cherry ngale nzansi. Ngacima lo mjita manje. So la majita kumele siyaqede manje. Mina ukufa ngisakakufuni futhi ukuthi ngifuna ukutshela manga ukufa ngisakakufuni. Wabona wena into oyenzayo manje. Ngifuna zame plan. Uzongisilingisa manje. Sengitheni manje sengitheni. Ngeke ungishiyelane ngiwani. Ungishiya nobani? Yena angisho ngi-explain lo wena ngiya-explain ngithi mina angifuni. Ndoda kumele silwe siwine lana. Silo kuphi sini manje ngoba phela ngiyakuchazela wena ukuthi manje ngisakwazi ukuba nawe manje. Because bafuna Okay wena ufuna ngitshela ukuthi mangavaya manje wathola amahata. Ubatshela story ngoba wena avaya manje. Ngiyahamba mina manje straight angifuni straight. Okay amahata. Ngiyashiya nje konke straight ngiyahamba. Sase kuseni ngihamba imashi ngagogo straight ngakwamhlanga. Wavaya. Wangishiya. Wangishiya. Nje even namanje bangafika labantu. Baselokufika labantu manje ngisho. Okay letha umshini wami. Basibulale. Letha umshini wami. Baselokufika labantu basibulale manje uthini lo lapho. Letha umshini wami ushiyelani mina ngiyasala. Usho ngakho izinto zakho konke ngizakunika konke kwakho mina kwakho uphume ngihambe ngiphele ndawo. All right sharp. Afoza ngiyahamba mina. Letha umshini wami ke. Afuna ukuthi uyalo sifuna izinto zakho. Angiyilwi letha umshini wami ngizothola omunye umjita ofuna isipani ngimgaye isipani. Bathi afoza sifuna izinto zakho fast. Yeah letha. Ah mara mnaka ah mara nani bese sonke ke. Lapho khona ngiyela wena. Foza. Wangiyela wena ufuna ngishiya manje. Foza. Ufuna ngishiya mina manje. Ufuna ngishiya manje. Awufethi ngenze njani mara ngenze njani? Bafo ngenza njani kodwa nawe uyabona manje. Asifuna amahata wayikenele. Ngisebhijini ngifuna ukuboshwa mina. Ngithi wayikenele into amahata asifuna. Bafo ngisafuna ukuphila impilo yami ngisafuna ukuboshwa mina manje. Wangizothi ngithini? Ya ngiya understand but bafuna sekuso. Ufuna umonhlanyisa. Awungayizwi mase kuso bafo. Ufuna ukubona ngihlanya vele. Bafoza bafoza ngayenza into le bafo. One mistake sengicimile serious. Ngithatha ubulala umuntu ongalenzani. Bafo ngiya Manje nguwe ufuna ukuthi ngicime manje. Bafo bafo ungayenza into leyo ungayenza into leyo sisonke. Bafo bafoza ungayenza bafo ungayenza into okay. Bafo sisonke sisonke bafo ungayenza bafo ungayenza into leyo man. Eish. Ungayenza hayi bafo sisonke ngathi angisabhayi ngitshela ngisabhayi ngisahlala sonke sisonke lapha bafoza ungayenza into leyo. Wanthembisa. Ungayenza ngiyakuthembisa bafo sa 100%. Ungayenza into leyo bafoza please please. Ungayenzi bafo tu ungayenzi bafo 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 bafoza. Angiyakubheka bafo ngiyakubheka ngiyakubheka. Ungaphindi ukhulume nami ngale ngoba ngiyawutshela manje ukuthi ngibulale leyo mjita ngale ngabulala leya cheri ngale stadium so manje ufuna ungitshela mani eish angisongaqonda izinto mani asiyabelieve for asiyabelieve kangithola grand sharp but asiyabelieve for asiyabelieve ungangisilingisi phela manje sisegemini ye-one ma ufika la wohawulisa ngifuna isipani ngifuna isipani Ugaye gaming, ufake gaming. Angifake gaming. Pusta nguwe kazi lami pusta nguwe uyakena vula ngipusta. Eh wavayo wavayo. Umakonya wami, umakonya wami impilo zokulinda. Afoza ngisavayo sesisonke manje. Sonke angisahambe sisonke siphila la. Si one time phela kudala sigudla zonke indawo uyakena mos now. So uma vala vala so sisonke so sisonke so sithi. Chief. Chief. Kuthiwa ubona? Wemfethu kwenzakala yini? Damani uvukile. Ubonani? Uvukile Damani. Yini oyibonayo manje? Damani. Uthi usoyini? La ngiphothise ngale nzansi uvukile Damani. Uvukile? Mina ngiboni muntu la. Ya uthi la ngitshele ngathi ngicedile ngalo. Uqala ukuhlanya wena. Angihlanyi. Sokhuluma iwani? Kuye. Akunamuntu la. Akunamuntu ngibonayo. Yini le khona? Akunamuntu la. Kuye. Akunamuntu. Uvukile umuntu. Kuye. Akunamuntu engamboni mos la. Yini oyibonako wena? Usuyahlanya, usuyahlanya la. Hey, usuyahlanya. Akunamuntu lana. Yini ubonani wena? Akunamuntu lana. Yini awusaboni kahle? Akunamuntu lana mos. Awuhambile. Ubani umbonayo la noma ngisayithula? Uhambile oba khona la. Awubeke serious la akunamuntu Ngibonile lana. oba la. Usuqala ukuhlanya manje. Angihlanyi ungazothi ngiyahlanya la. Umuntu uphi lana? Ngibonela muntu ukhona la. Uphi umuntu la? Ngimdubulile azange afe futhi. Hayi khona ayikho lento le, ayikho lento. Ukhona lo mjita loyo. Awuhambile obajamelana. Uphi lana? Angiboni Uhambile angihlanyi nje ngimonile Angiboni Damani. muntu. Usuqala ukuhanjelwa ingqondo wena. Uma angiboni muntu. Angihlanyi umonile ugqoke white. Hawu yayi nami nangiboni lutho la. Nangu ubuyile nangu. Uphi umuntu? Nangu uyamona nangu. Nangu uyamona. Usuqala ukuhlanya into lana. Hey, putsani. Ukhomile into lenkulu. Putsani nangu uhleli. Ah mina ngiyakushiya. Ufike njani lana? Uthoma ukuhlanya. Ungashiyi ungashiyi Hayi nayo. uthoma ukuhlanya. Ubona into ngizekho la. Hayi konke lo ngiyafaya mina zimo. Ufunani? Mbulale ke. Mbulale. Ufunani? Dara ubulala ufunani? Mbulale. Ngeke usabe mina mbulale. Mbulale ngeke ngisuke lana. Ngikhathele ngawe. Mbulale. Mbulale. Ufunani? Mbulale ke. Mbulale. Ufunani? Dara ubulala ufunani? Mbulale. Akusabi mina. Tiisetso le mamello ka hohle hohle ke leke hore Ngathi lakho liyeza la angishongo. Angishongo ukuthi lakho ilanga liyeza. Ushilo mfethu angixolise baba. Uyahamba ke no. Ayibe ncane indlela yokuyezulu. Ungangiduduza Nkosi, ungangiduduza baba please. Good. Amane uzamile oyibhala. Good. Good. Skodo. Skodo ne-aeroplane Skodo. Skodo ngishilo uhambe nesibhamu. Uhambe nesibhamu Skodo. Ufuna isigodo. Thina sihlanyi. Ngiphethe ne-aeroplane. Aeroplane. Aeroplane. Ngeke phela Yasigodo. ngibeke ihlanya phansi. Skodo. Ngibeke ihlanya phansi. Isigodo. Hawu mfana. Wathi mina ngiyahlanya. Uhlanya isigodo uhambe nesibhamu. Hlola ngamafasitela Skodo vala. Wathi isibhamu. Asi. Khuluma. Yebo mfowethu. Hayi ngisho. Awubhekanga magama. Ngibhizi lapho ngiyakhuluma. Eh bafowethu bafowethu iyaxolisa mani iphi ifoni yami manje? Hey iphi imali yami? Ne? Then liyachaza. Hayi umalala pipe uyithethe uthathe zonke izinto uthengisile nje. Thengisa izinto zami ne. Then Stop it! iphinde futhi. Stop it! Wena uhlekani ngapho emuva? Angifuni uthatha i-chance. Yabo. Hayi Ngicela namawozawoza sir. Hayi ngiyaxolisa ngeke. Ngicela namawozawoza. Hayi stop mana. Ngizoshaya. Ngizoshaya nami. Alright, nawe umele ukhulume. Kunamuntu la uphi umuntu? Umonile obalana. Nangu ubuyile. Masimnelana ke. Hayi. Skodo. Skodo. Uyahamba.